ngibonge umphathisele womfundisi Mthembu. Ngibingelele ubaba umphostoli ney'nceku zonke ezikhona nabazalwane bonke egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Njengoba uThemba ujwayele ukubiza njengajwa uprepare ama-judgment. Nginikeza isikhathi ukuzokhuluma. Bazalwane, nami ngumntwana kaNkulunkulu. Ngelinye ilanga uNkulunkulu nami wangiphuka ukuhlakanipha kwamukela ukwazinyeka njengenkosi nomsindisi. Ngamkhetha. Abasebenzi bayazile izindlela zami ngaqala ukusheshisa umahlombe ngangiyidlela nje utshwala ngiyiphile lezi. Futhi eyami impilo yayinzima kakhulu ngoba sasuka ngindala saphula sahamba nopolitiki kuney'nhlanga zapolitiki zazisitshela ukuthi there's no life after death. Uphelile nje ngoba so kuba kunzima ngokuthi isimo iqondo yami isimo somqondo wami sikhulu kodwa ngamandla kaNkulunkulu ngasizakala. Sabonga kakhulu bazalwane. Sibonga lethuba ukuthi ubaba noma umphostoli besilethele inkonzo enjengalena. Sizadingakala ngoba impela akekho ongaboni uma umntwana kaNkulunkulu uphila ngomoya uyabona sisizini zokugcina. Singathi singayeka wonke sihlale sikhonze uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Sabonga kakhulu angawa amathi njengoba ngisho baba umfundisi Mthembu. Yaphela ukuzokhuluma namanje kusiza ngoba ngicela